ya igameko ke iningi ezenzekelile khona into yakuyenzeka lapha ejele ngasho ngathi mina yazi ezinye izinto kunzima kunento yakuyenzeka lapha ejele I remember kunomfowethu othile wagcina eshonile lapha ejele concerning inombolo sigameko nje senzeka wagcina eshonile lo mfowethu waqashwa e28 yabo uma eqashwa e28 wavuma e28 uqashwa ebhantshini waqashwa e28 tuku angazi ukuthi wazwana nabanye abangani kanjani ngoba phela ebhantshini usuku usufika kufana sesitoksini la uqina khona kakhulu umthetho wenombolo kuthe sekuyozwakala amahemheme ukuthi engathi useyi26 futhi uyabo so manje mayisinjalo ke isiyinkinga ke awukwazi ukuthi uqashwe ngala bese kuthi futhi usuqashwe ngala ngoba lonto igcina yenzani manje ixabanisa lezi inkambi lezi yabo lonto nozona ke ngokwazi uyibona ukuthi angeze ixabane zodwa ixabanela wena yabo lonto ngoba kusho wena umuntu ongazazi ukuthi ubani uyazi lo muntu wenzeka isimanga because wakhuzwa ngaleyo nto igebengu zimkhuza hayi ayenziwa njalo lento yenzayo nani wanenkani ke yabo wathi yena phela bengazi yena usethanda manje le aseyithathe manje ngifuna ukutshela isimanga sokuthi wafa lo muntu lo mfana lo wafa kwathi nje kwaphuma i-transfer ngesikhathi kuphuma transfer kuyenzeka kuphuma transfer uthi uyicelanga uyabo ngoba ngicabanga ukuthi wayegwethu 18 azangihlala la endlini lo mfana angihlala la endlini esi1 waphuma i-transfer yayo kwamanye amajele ngisazi ukuthi waya kuliphi ijele but yaqhamuka i-information ngabantu abahambe naye lapho nje ubani sebefike bamshaya la yabo wangashawe kwesivili washawe lajele ngento eyenzeke ngala wafika washawa ngale wafa efela nje cabanga nje uzofela leyo nto nje ukuthi uthathe lento waphinde wathatha nangala so yagcina imbulala leyo nto ngibonile kamanye instances khona baningi abantu befetshele phambi kwami uthothi baphakamile yabona into okuphakama ingozi ngoba mawuphakamile usuke uzodilikelwa phela dilikelwa obaba lapha and kufanele ungakhali phela yabo ngoba mekuthi leyo nto into kuyinombolo ekujude kuleyo nto ngoba hayi uthi usukujudwe igebengu ujudwe inombolo into zakho enombolo osuke uzenze wena uma ujudwe leyo nto ufune ungakhali lapha ufuna uyibambishisa phela yabo ngelinye ilanga njoba ngithi ngisebenza ka spiritual care sake sahamba futhi sihambe ema sectionini ekseni yabo nje mhlambe ngabo 9 kanti ama class aqala ngabo 10 ama class ama programs ejele benziwa ke kwa spiritual care so njengoba ngisebenza khona ke sihamba mesifika isolation ngine isolation lapha kuhlala izitabane ngindawo ehlala izitabane kunendawo ehlala ilento le laba bantu njengathi ngichaza emedium ukuthi kuhlala abantu abanjengothisha nani it's an isolation labo nthi bahlala nga2 ka1 yabona bese kuba khona nezitabane futhi njalo ama single cell yabo bese khona futhi lapho kuzoba khona indawo le okwamakhulu kuthu uma wenza icala ejele uyiswe khona mhlambe for 30 days kanjalo ukuthi icalele kanjani uyohlala wedwa yabo so sesiyanga lapho kwamakhulu siyolanda labantu laba abahlala khona afune bewenza ama-program hayi laba benza amacala umunzi amacala phela uthala uwenza ama-program uyahlanza ugwetshiwe siyolanda laba uthothi laba ngibashaba kwinaba protection laba nezitabane lezi nafune phela ziwenza ama-program siyabalanda sithi sithembe siphuma nje nabo sithi nayi B5 la iB5 isection ke ewesivili
kahle kahle la section kuthiwa isection njengayithi shaya inombolo yabo nje lapha na kuyishayelwa ingoma yabo lonto benza zonke lezo zinto ayinombolo nje into enganaki thema dlula khona siqhamuka emakhulu kuthi kanje safikele eringini yakhona emakhulu kuthi nase B5 nali igate lase B5 sesongena kulele shona phansi erempini kunomuntu omlapho uyazi uzongikholwa into engiyikhulumayo lo muntu lo ubhandishile unyawo wabhandisha nala esandleni nasekhanda kanje uyabona umuntu uthi ngoba isibhedlela ejele kunisibhedlela ejele uthi uphume esibhedlela yabo umile nje la egate nje igate livule nje kwaso lafika ubaba avula igate lwesamba naye yabo ngoba samba phela neboshwa kanje yabo avula igate umile nje lo muntu la uphethe futhi uplastic onamaphilisi phakathi uplastic lo khanyayo ngale uyabona ngamaphilisi phakathi akuphume esibhedlela lo muntu seme sitshona nje phansi sithi hayibo sezwa se mina ngangimnqa nje egate la angibonanga ngifuna uqamba ngangibonanga emgwaza lo muntu but ngabona sekugcwele igazi nje uyazi ukuthi ubani okwazi umuntu okwazi umuntu yilo esithi uyagula kanti njobe la uzophakama lo muntu what nase ngibone semlandela kusemshaya 3 times erempini yabo nakona ngitshelo uyiphoyisa mnithi hey buka Sithembiso mengithi hayibo gijima lapha kukhala impempe kwanyuka amaphoyisa aqhamuka la ko B4 ko B3 ayisuke sekushubile ke kwakhala impempe so sekushubile ngempela ayiwamshaya mfethu yabona umshanje la ekhanda ukwazi isitabana yabo ngabona ngathi mina ngitshelele ingozi hey uyazi umuntu ungahlangana nomuntu uyijeje umuntu ogulayo wena kanti nakhona ukuya kwakhe esibhedlela beqamba amanga lo muntu ngathi mengisesithola isitori sakhe hayi waye esibhedlela ngathi khona ingxabano eyenzekile sectionini wayehlala kwenye section esi3 yabo kwaba khona ingxabano ezingathi uthi ngazo sezama ukuyiphindisela manje uyiphindisela kanjani kumuntu ongenze lutho ayiwasigwazi isitabane kwanaso lesitabane siwumuntu odelelayo nhlobo abazitabane ethi hayi yes lezo sitabane abasigwaza lebo sosigameko leso indlela ashawa ngayo lo mcabanga ushawa uvela ulimele ngoba ephuma esibhedlela kanje washawa waphulwa inyawo zombili waphulwa izandla zombili yabo esinye seyigameke ngisikhumbulayo I remember sisesontweni siyakhonza sizwe sekukhala umsindo mesithi siyaphuma la esithi hey akuvulwe ibhusha straight yabona ukwazwe inqwaba yabantu iboshwe sikwazana kwazwe inqwaba yabantu lapho kwafa 4 abanye balimana so igameke njalo wena Bhutvusi yabona ayike into ebhlungu njengokubona kufa umuntu ejele ngoba nawe usukuboshiwe cabange nje abantu bakuba ukuthi basuke bezothini afe ngempela kwafa abantu abafo ngokukwazana nje kweboshwa nakhona futhi isitori sakona ngisitholanga ukuthi ngoba sasikhonza thina sabona ngoba sesiphuma esontweni ukuthi awu hey sekunjela uyabona uphume esontweni uzwe kunuka igazi yezo into yenzeka le phambili uzwe kunuka hey asho manje yabona bayi ijele enye into sekukwazwena nakhona futhi uma uyibuza immesi ingene kanjani ngoba la iboshwa phela iphume ngaphandle ziyolanda immesi yabo so ngamanye manje ngifuna ukutshela ukuthi mina kunana amaphoyisa ashaya inombolo ejele ayinombolo so kodwa mina ngineshoyo ukuthi alikho iphoyisa elingafaka ummeselazi ngithi iningi phela into eyifakwayo ejele abanye uthothi bafaka insangu yabo lonto bafaka mhlawumbe mokelele lo phoyisa lakhe mhlawumbe kanti leyo nto lo mese mhlawumbe ufakwe ensangweni phakathi yasiyaboshwa ngeke liqaqe phela yabo nalo uzovuyela amsela unjani nazo ukuthi benze lenzela ukuthi babheme nje yabo nalo mhlawumbe lithole lo manqushana amasentshana kanti selifake immessage kunama instances nje kaningi esawabona njalo kukwazwana ngempela ngemmese ama-okap abona nami kuthiwa ke kubonakala ukuthi kunommessage khumbula nje igameke eziningi ebezenzeka uthothi kugwazwene ngemmese ayakulalwa ke lapho
Akula lapho kunabantu ekuthiwa i-EST laphana. Lwangena ngisho ngo-1 la bantu vusa. 1 o'clock. Nile. Uthi uyapapa masebe bagcwele indlu yonke. Bafusa. Abadlali ke laba bantu. Abanye bafaka amabhalaklava kanje uyabona ubaboni. Umuntu uphamise kanti ufusa ngibukani. Xoxwe ngebhuzu kanje ekhanda uyabona kudlala. Unyathelwe kanzima. Yabo? Awunqenulela phansi 30 minutes. Ulele kusimende mhlawumbe ubuqimbe nangaphezulu njobe ngena nje. Uma ungene bethi phansi, ngeke uzungene bethi phansi bese uqala phansi uyaqoka wena. Ngokuzobe ngathi kunento ofuna ukuyithatha bazokushaya. Ufuna ulale phansi semntana ucela uzolala kusimende kubanda isebusika. Ulale kusimende isebusuku o1 uqimbile ngaphezulu. Kade umbathile. Uzolala kusimende phansi uqimbile ngaphezulu. Mhlawumbe uzokulala 30 minutes nje basasesha nje. Nisalele phansi. Bathi waqa bese bantshetse elanike shwele nanku shwele sobala ka5 uma engekho lokhu sobala ka5 sifuna abantu abazosurrender icala uma ukuthi khona ummeso la noma khona ifoni la noma khona ama drugs la khona icala onalo sokubaleka ka5 usurrender uma ungafuni ngayi mesithola kuwena ke isizobonana khehla ayisishube ngempela ke lapho sisishube ngempela uthi ngama instances ukuthi kufa abantu yabona kufa abantu nje kanjalo kugwazana abantu kufa abantu ngaleyo ndlela leyo ayisuka izongena iST suke sesazi nje nathi uthi uyabona ke kwashuba ke ngento enziwa abantu beyiqabanela le so ake sithi ke mhlambe bayamazi umuntu odala ukuthi uze kufike iST iboshwa zimenze njani into njani iboshwa yena usuke sesengozini kuzona iboshwa but ngoba into enjini ngithi usesengozini is because iboshwa ilahlekelwa izinto eziningi ngaye yabo khona abantu abalahlekelwa amafoni nawo awuthi benza izinto ezimbi ngawo baxhumana nemndeni yabo yabo balahlekelwa izinto eziningi abanye uthi izinto engesile ukuyicala ejele uhambile kothengwa esitolo ingene yesithila ichitha izinto la mhlawumbe ade kuyothengwa namhlanje sichithe kushukela wakho la usufuna umushe yonke into manje yabo so lo muntu usuke sengozini nje hayi kule section ayenze kuyona le nto kuphela ngoba uzosufa kuleyo section ngoba kubalekelwe lo nto eshowe wena vusa ukuthi lo muntu ngase iboshwa zimnika inkinga yabo zingase iboshwa zimnika inkinga so ashintshwa iswe kwenye section moyisa kwenye section ucabanga ukuthi basuke bengazi ngoba ngisho ukuthi ijele namaye ngoba basuke bazi nakhona still usenza ungafa uyafa nokufa lapho ufele lo iboshwa ziyakwazi ukudlisana ejele uyabo upoison uyawudla ejele uyabona iglobe yabona ama globe lawa amade lawo iboshwa ziyakwazi ukuphihliza le globe kune powder lapha phakathi powder umhloshana awusindi lapha mayafakwa nje leyo nto ekudleni yabo yafakwa lo nto ekudleni wakudla awusindi noma kuthatha khona lento yabona into umwadi uthenga amateko kuna lento ephakathi apha nesuke awusindi lapha izinto ezisetshenziswayo ke nje lo awuthi kuyoze kuthatha upoison eminyango kwesinye isikhathi kugawa ibhodlela kuthathwe lona mhlawumbe iglobe le kuthathwe lo powder kugawa ibhodlela kugawe ne globe le gawe kanje ushawufe uzothi ubule uba uzothi awudlile amaqede walokho uzothi ufaka uba lonto so uba sengozini enjengalezo noma ugwazwe futhi yabo ngoba nakhona unabhudvuze ulokhuzana what you call umuthi uyangena ejele ushefu uyangena ejele uyangena 3 visit umuntu uyakwazi ukungena yabo ufakwa ibona njalo baba awuthi ufakwa uba yabo lonto basuke nabo kodwa bengazi mhlawumbe ukuthi wona umuthi basuke iphela bona ukuthiwa kunephasela lami ngifuna ngithathele kule ndawo nethile ungilethele lona akazi uthi yabo so kunezinto ezenzeka ejele bona nje iboshwa zahlukumeza ngenxa yakho ufuna ukwazi ukuthi usengozini vele yabo ingakho abanye abantu uthola mhlawumbe useshawa ngetransfer yabo kunabantu ejele uthola abasafuneki ngobonisa igama enjalo mina
umuntu afike kwesection eyodwa uthi ushawe wacishe wabulawa wayesibhedlela mase uke sibhedlela ayiswe kwenye section angasaphindiselwa kuleyana ngithi mayifika lapha afike futhi kuphinde nakhona agcine suswa kuleli jela ayiswe kwelinye yabo mayifika lelo nje kubaningi khona omunye nje okwenzeka lezo zinto ezinjalo eseshintsha ama section wonke la wasuka bayiswa kwenye jela sethi yabona kuphela ngisho u2 months nangebuya futhi yabo abantu ababehambe naye bayasho ukuthi hey lo muntu ifike yamshubela futhi lapha phambili yabo angithi njoba ngithi amajela eyiboshwa ayitransfer kanje uthi leyo nto wayenza eWestville khona umuntu owayekhona eWestville oselapha uzoyiqoqa leyo nto uthi hey nangu lo muntu lo muntu lo ufana nesiboshwe siyimpimpi siyafa nje abo ngibonile lezo igameke njalo ukufiwa ufele nje indaba ukuthi sekuseshiwe ngenxa yakho mhlawumbe ukwazile isiboshwa kwaseshwa noma eB3 nje mina labe ngihlala khona manje njoba sengizophuma nje yabona ukuthi umphakemile phana ubusinda ngamaphoyisa la bususinda ngamaphoyisa because iB3 ayikade section eshaya inombolo 7 to 12 so kwagcina ihlakazwa ngezimo ezithile kugwazana kwagcina kufa neboshwa yabo yonke lonto kwagazeka namaphoyisa yahlakazwa lo section babuyiselwa ngala 126 yabona ngala 126 hayi busuba nenkinga phela uma kuthiwa wenze le nto kuthiwa mhlawumbe uzama ukuphakama kanje ubusinda ngamaphoyisa ngiremember nje naku esinye isigameko esi1 waye kwabula umuntu washaya yabona insimbi zokujima insimbi bezijwayele ukubekwa la eBene Plaza la baphakama insimbi yokujima le thathwe le ndawo lezi ezifakwa la emaceleni kanje isiboshwa besikrasha ngasi shawa ezinye iboshwa ngokuthi sigwaze esinye ikhanda ebudvuza ngiyakutshela ngento othi uma uyibukile ungakwazi ukulala ebusuku ikhanda libe sibaqa lishawa ikhanda uyabona isitamkoko lesi sivulwe kanje umqalo ufakwe kanje kule ndawo ngathi imbobo sivalwe kanje labo bantu abenze leyo nto ungacathi kuzoboshwa ba ngoba phela basejele vele bazothi lo muntu besigwaza so zenzekile izinto ezinjengalezo so ngizama ukuveza igameko ayiziningi kakhulu ngingaveza nje ayiziningi kakhulu yeah